gcwale enye into in your heart. Akube khona izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Isizathu salokho uthi David ukuze ngingoni kuwe. Akhulumi ngabantu, amen. Once waba ne relationship or ube ne good standing with God, hallelujah, kuyasenzakalela ukuthi ube nokuthula nabantu. Glory to Jesus. Now, inhliziyo ilakuhlala khona zonke izinto zomuntu. Ingakho noNkulunkulu mayekhuluma noDavide, esambonile sonile, Davide wakhala. Elithi iBhayibheli kwathi kuyinempi abantu bephumile baye empini, yena walibala ukusala ezinkosi, wayesegibela ngophahla ngithi. Wathi mayigibela wayesebona owesifazane egeza ngithi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wayese-order abantu ukuthi balethe lo wesifazane azoba umkamuntu. Wona kuNkulunkulu, hallelujah. Let yayisenhlizweni yakhe. Awunikhona abangcwele? Lithi iBhayibheli wayesethi umyeni wakhe akabekwe lapho impi ishisa khona ukuze afe, ukuze athole lo muntu. Ngoba mayingolile inhliziyo aweneliseki. Glory to Jesus. Ingakho ke mayisebhala mawubo 51 or 50 iBhayibheli lithi uyabhala ke uthi hawukele uNkulunkulu ngomsa wakho. Athungangilahli ebusweni bakho. Hallelujah. Athubaba nomame bangithabathele sonweni. Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Athungangamuki ukuthokoza kwensindiso yakho. Ngoba masikhala kuye uyezwa yena. Ngoba yikho inhliziyo engabonakali noma zikho izizindlo zenhliziyo esingabonakali phambi kaNkulunkulu. Thandeni amen basalwane. Hallelujah. iBhayibheli lithi izwi likaNkulunkulu ke linamandla lihlaba lehlukanise izizindlo zenhliziyo. Lihlaba lehlukanise ithambo nomnkantsha. Izwi likaNkulunkulu lisando esephula amadwala. Liyehlula inhliziyo yomuntu. Hallelujah. Hallelujah. Atu Jeremiah, Jehova wangiyenga. Izwi lakho lalinamandla langehlula. Nami ngicabanga ukuthula, kodwa laqubuka enhliziyweni njengomlilo uvalelwe emathanjeni. Glory to Jesus. Amazing lababhinsizwa, lababumama, lababintombi. Kunezinto ezisalayo. Ngoba uhlulwe izwi. Hallelujah. Glory to God. Uthi David ngiyalilanda enhliziyweni yami ukuze ngingoni kuwe. Into eyenza ukuthi singoni akusikhona ukugcina abazalwane enhliziyweni zethu. Akusikhona ukugcina isonto lakho elihle, kodwa into esiza ukugcina izwi. Ino ilondileyo. Hallelujah. Into namandla yezwi malisenhliziyweni yomuntu. iBhayibheli lithi sengizothandaza kwiSambulo chapter 3. Hallelujah. Noma mawuqala ku chapter 1. iBhayibheli lithi babusisiwe abezwayo amazwi alesi siprofeto, bagcine okulotshiwe kuso.
Hallelujah. Abeswayo abafundayo bagcine okulotshiwe kuso ngoba isikhathi siseduze. Hallelujah. Mawuqhubeka ku chapter 3 from verses number 11, from verse number 10 no 11. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngenxa yokuthi ulilondile izwi lokubekezela kwami, nami ngiyakukulonda ngosuku olubi oliyawehlela umhlaba, noma ngehora eliyawehlela umhlaba wonke. Because ulaka likaNkulunkulu luzokwehlela phezu kwabo bonke abangalaleliyo. Kodwa abantu abazogcina izwi babe nezwi bazokwazi ukunqoba umhlaba. IBhayibheli kodwa bavelaphi laba? Bese kuthiwa yibo laba abavela emhlabeni. Benze ngani bazofika la? Banqobile umubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo. Ngoba njengoba silana nasebesindisiwe, ukusindiswa kwakho wamukela uJesu la, sewusebandleni likaKristu. Yet la uzokwalusa khona kwi-Christ Potter's Power Ministries, but usebandleni again universally. Ngoba uJesu mayebuya akabuyele a certain church, but ubuyela ibandla universally. That is why athi uJesu amaSanghites awakulehlula ibandla labo. Wayengasho ihlelo elithile kodwa wesha ibandla emhlabeni. Abantu abamukela izwi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Athi uJesu ngamukelayo angivuma phambi kwabantu, nami ngiyakumvuma phambi kwezidalosi zikaBaba. Glory to Jesus. Hallelujah. For understand Isaiah 43.